Mbukeli, imbono nengxoxo equkethwe inkulumo elandelayo akusiyona eyeSelect Africa TV, kodwa eyalowo othintekayo kuyo. Njengodokotela odumile owaziwayo nje ukuthi ngibhizi kakhulu ngobuthakathi namanje angikashintshi lutho. Senguye nje umuntu obhizi ngobuthakathi izwe lonke. Namanje ngithi mina abantu abaqhubeke bangilandele, bathole usizo, baphile, baqaphele ukuya kulaba bantu. Ngoba labantu bamosha umsebenzi wami, abelaphi bona. Sengithi mina isizwe namanje ngoba abaningi basafonela le namba. Sengithi cha, abakwazi abantu leyo namba akuseyona eyami yahekwa, mina ngineyami engitholakala kuyona manje. Dokotela, mhlambe uzothi umuntu udokotela emayethi ngiyathakatha. Ekhaya uzothi udokotela emayethi ngiyathakatha. Uchaza ukuthini dokotela lapha? Yabona masikhuluma ngobuthakathi engibenzayo mina, ngoba ukuphoqa impilo zabantu ukuthi nanoma ubani umuntu ohluphekile nokhathazekile emoyeni akaphumelele ngenkani. Manje ke ibona abangibiza ngomthakathi, ngagcine nami sengiyamukela lento ukuthi hayi mina kwathi 2+2 kwaMhlabuyalingana awusuke uqedile uye kumthakathi phezulu kwabathakathi, ngoba mina anginaso isikhathi sokudlala. Mina ngifike ngunike lento oyifunayo ngukalela isikhathi, ngithi mina nayi lento oyifunayo nasi isikhathi lesi ezoqala ngayo ukuthi isebenze ngaso lento. Manje ngagcine sengibiza ngomthakathi ngoba mina vele ke lapha ekhaya akuhambi zona izingane. Mina ngifuna umuntu okhulile engqondweni nomuntu okhathazekile emphefumulweni nomuntu owaziyo ukuthi ufunani. Manje ke lo buthakathi bamakhona ukuhamba udestroy impilo zabantu, kodwa ubuthakathi obuhle lobu bokuphoqa izinto ezimpilweni zabantu kubantu abakhathazekile nabantu izinto zabo ezingabalungile ngibasize baphumelele mina ngenkani.